Sanibonani umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kengaje ngephuzu uMajiji Qomane. Kunento encane nje ngifisa ukuyicacisa la. Kunensizwe engibhalelile la umfowethu uyabhala ubhalile wathi ke umqeqeshi uyazi intombazane sengishela isikhathi eside. Ayifuna ukukhipha igama lokuthi iyangithanda. Usho njalo umfowethu. So uyabona ke ngu-understandile umbuzo wayo insizwa ngoba mayisho njalo kushuthi umqeqeshi isanda ngimazi ayikakamazi kahle hle ngoba wena mangabe uyinsizwa esimazi isikhathi eside umqeqeshi usuyazi ukuthi leyo ndlela yenza ngayo i-wrong noma ngingasho ukuthi i-wrong isi-relevant esikhathini samanje yabo. So uma wena usazolindela ukuthi intombazane kumele ikhiphe igama lokuthi iyakuthanda le ndlela wenza ngayo i-wrong usuke intombazane uyimpintshele ekhoneni mangabe wenze njalo. So ukwenze njani ukuyimpintshela intombazane ekhoneni? Khumbula yabo intombazane mangabe unayo ulokho ukhuluma uthi uyazi mina ntombazane ngiyakuthanda nawe mungangithanda nje lo muntu usukumpintshele ekhoneni mangabe wenze njalo ngoba ufuna enze njani akuthande ufuna akhiphe igama of which uzimoshela isikhathi sokugcina intombazane usuyishela u3 months usuyishela u5 months usuyishela unyaka wonke kanti indlela owenze ngayo ile ndlela endala ayenziwa ubaba wakho noma ugogo wakho. Wena isikhathi sakho manje kumele uhlakaniphe ukhombise ukuthi uhlakaniphile. So uma uyinsizwa ejwayele umlandela umqeqeshi usuyazi usenze njani manje usuyazi ukuthi why ufika uthola inamba intombazaneni. So mangabe usuyitholile inamba intombazaneni uyazi ukuthi into ebalekile ukuthi kumele uhlele usuku naye lo muntu yayizwa lonto. So mangabe usuhlele naye usuku mangabe uyalapha kuyena lo muntu uyozama ukunderstand ukuthi uyisima kanjani awuyele kumpintshele ekhoneni ngamagama ufuna ukujaha kumjadu uyamthanda washa kwacima maningathandana yonke leyo mfishi uyozixoxela nengane uyorelaxa nayo uyoyivezela isithombe sokuthi wena cha umjito grand wena umjito relaxile umjito osithandayo ongabashaya abantu besifazane yezwa lonto ongenalo udlame inhloso yakhe ileyo ngoba yabona mangabe wenze njalo emva kwesikhathi njengoba ngihlezi ngisho ngithi uzokukhombisa ngempawu ezincane aqala kubuze athi kwenzakalani lapha phakathi kwethu yabo awutatazeli ujaha ukumtshela ukuthi uyamthanda uhlakaniphile wena yezwa lonto. So awutatazeli ujaha umtshela uyamthanda uzoqala kubuza ukuthi kwenzakalani lapha phakathi kwethu ingoba usekubonile lapho cha umjito grand umjito ophilayo umjito ozithandayo umjito engaphila naye lo umjito engayasamuhe naye lo yabo. So ileyo nto sukuyoyenza not ukuthi uyompintshela ingane ekhoneni lapha ya ujaha ubusha ngamagama uzama ukuba sexy la into ebhedayo yabo. But ukhiye lapho ukwenze njani ukuthi kumele kube there must be a point la uzama khona ukuthi umqabule ngoba phela into ebalekile la ukumvezela ukuthi awuzile ngomngane wena abangani unabo cha abangani into onabo awufuni bangani abanye abangani bagcwele kuwena awudinge emngane wesifazane umusha yayizwa lonto. So ingakho kubalekile ukuthi ke kube nesikhathi la uzozama khona ukumqabula. Why wenze njalo ufuna ukumkhombisa ukuthi wena awuzile ngomngane imessage kumele ibe clear phela emva ekugcineni uthi cha awuzile ngomngane wena yayizwa lonto abangani into unayo awudinga abanye abangani. So mangabe uyaphoxeka mhlawumbe uthi uyazama ukusondela uzothi bese ayabhampela phela kumele ukulindele nalokho akusho ukuthi mangabe usondela umuntu uzovuma naye kalula uzothi kwesikhathi uyasondela yabo ngoba angakajwayelani ngaleyo ndlela angakazani imizwa yakhe akakabi nayo akanamsebenzi nawo yayizwa lonto. But when into ebalekile ukuthi umkhombise ukuthi awuzile ngomngane that's why uzama ukumqabula because ekugcineni kumele athole cha uze ngomsebenzi awuzile ngomngane yayizwa lonto. So hayi ukuthi umpintshele ngamagama relax mangabe unentombazane ekhuluma mfethu ngezinto ezicasual uzama ukumqonda ukuthi umhlaba ubuka kanjani ucabanga kanjani ngoba phela egcineni uyazi ukuthi intombazane ukuyibuke lapha uchazeke ukuthi hayi lo inkosazana ibone mhlawumbe ngendlela egqoke ngayo yonke into. But the moment usondela kuyena umuntu usu-engage naye ubone ukuthi cha udodo umuntu too toxic lo muntu wesifazane ngeke ngiwazi ukuthi ngiphile naye that's where usuya cross yezwa lonto. Cross phela mangabe usahlangana nomuntu either you cross or you tick akusho ukuthi umuntu mangabe echazile sekumele abe intombi yakho wena uyalazi uhlobo lomuntu olulungele uyalazi ukuthi uhlobo lomuntu olibhedayo
yabo lokuthi lo phela ukuthi umuntu muhle ugqoke kahle unjani but indlela acabanga ngama ngabe ungamsani nayo kumele uthathe isinqumo esifanele lapho yabo ungazithola ngenxa yokuthi desperate mhlawumbe intombi awunayo usuthandana nomuntu ngisho umbone ukuthi cha lo uyazibhedela. So lensizwa mangabe ithi intombazane ka useyishela isikhathi eside kodwa manje ayifuna ukukhipha igama lokuthi uyayithanda ingoba uyimpintshele ekhoneni awucabange nje usulokhu ubuzana nentombazane awukacabangi yini manje impendulo yami isikhona yini obaba bethu ababenze njalo befuna izimpendulo thina sehlakaniphile manje sisebenzisa ingqondo asisenzise okwabo yezwa lonto. So nawe kumele ushintshe. Ngiyathemba ke wena ngoba uyinsizwa yami qeqeshi ngicathi vele kade umqeqeshi wamazi lezi zinto usuyazazi but bengithi angicacisele lapho kuleyo nsizwa ebuza ukuthi isimshela isikhathi eside kodwa manje akafuna ukukhipha igama ngoba intombazane wenze njalo impintshele ekhoneni mangabe intombazane isqueeze impintsha kanje iyagxumia le. So izolokhu ibhampisa ugcina usuyishela inyanga yonke ugcina usuyishela 3 months ugcina usuyishela unyaka wonke ugcina usuyishela 5 years ingani lokho ithi kudakhela ufuna impendulo ngeke uzuyithola yabo. So shintsha indlela owenza ngabe ngithi angicacisele lapho ngiyambona uMJ lapha sibiya noLindo Gabela uLindo Buhle. So ilokho bafethu bengifuna ukucacisa nje kafushane ngilwi ayikabi.